Ayede hlangalo mhlaba. Silo. Ayede kunyanele silo. Isizwe. Wona kamdlovu mana vuvula ubiza amadoda. Eshaleni sabuko. Ayede sinyaleli kanjaba.
Ikhempela nizobuya lephesheya nilifuna ikhempela nilindi ngonyama la anangena ngaphakathi nina nibeke imjojanyaba enihamba naleli ibutho ningalokothi nibhekise lapho kungabantu ngakhona inqina njengoba izophuma nje manje ithi yazanini ukuthi okungenani ningaseyifubeni ngoba yikho indawo esohamba niyohlala kuyey'khaleni ukuze kungalimali abantu ngoba uma nizophuma la nikabe nichitheke nithi owesibhamu ngapha owesibhamu ngapha umkhonto ungapha umkhonto ungapha ebese wehla umhlolo-ke sokuqhamuka inyamazana inqamla kulabo abangaphethe ibhamu usudubula wena ubhekisa ngakhona ulimala abantu niqaphele ngempela bafowethu siyacela qaphele Ngani niyazeke nyamazane na? Awu madoda ihlome jobamba impondo zombili na? Awu ungabashiyeke nokhwana. Ayihamba nini? Ayihamba nini? Sicela bafethu nyamazana ngoba nasi. Akene lokho mbonile Nikela kuzona ngaye. Uzona imali yawo. ezonisana busana Angibingelele babukeli ngiyabingelela kini nonke babukeli nabalandeli bedokotela umngcwabo yahlehla njengoba nibona-ke ngila kwakhangela amankengane balandeli bami inkosi yami kuhle kuhlobile sikhona nje silana sekuyozingelwa amatobambako inqina laphana hey hayi ukuba nekuthiwa benizobe nikhona angazi wanathi i-TV yami izosala ngemuva ngeke ikhone ukungilandela kuyashintsha phela ukwenza kuyashintsha nabafowethu laba hayi bale bengikhalela kwaNongoma kwakhangela amankengane ngikhona impela kulihlambo-ke leyikhali kuyilihlambo nje elikhulu ngoba yonke into yinhle-ke ngokuthi-ke ibe nenhlambuluko. Ngiyabonga kakhulu balaleli nabalandeli bami ngiyanithanda nje nonke njengoba namanje ngilongenza nje lokhu ukuthi ngini-update njengoba nibona nje naliya nibutho laphana naliya nibutho kumanzi phansi ngikhona angifikanga ngigalelekile kusho ukuthi-ke balandeli bami sengifika kabili sengifika nangenduku njengoba nibona nje sengifika nangenduku ngenza konke nangenduku ngiyashaya nangenduku angazi noma niyangizwa yini sekukubili noma sekuthi akube ngaphe kokubili ke alukho-ke uhlobo lami olungekho lwe-TV khona wonke
ama-channel ongawacabanga nalo lonke uhlobo labantu nginanabantu ababuya ke Kangwane bakhona nabo la omnakethu njengoba ngihlale ngisho ukuthi hey Mangwane Amahle namhlanje ngilana kuhle nje ngiyababuka nabo bafowethu bahlobile ngendlela eyisimanga naba nje bakhwela ke ibhasi manje sisaye ehlathini sisawukwenza ke okufanele sisaye ehlathini njengoba nje nibuka nje kuphunywa nje siphuma ngaphakathi ke siphuma ke esibayeni nje sesiphuma ke esibayeni hayi ke ziyokhala lapha ehlathini ziyokhala lapha eintabeni ngiyanithanda balandeli ngiyanithanda kakhulu ngiyanithanda nginikhonzile balandeli nabo bonke abakholelwa nje kimi nami futhi ngiyakholelwa kini nabo bonke ababuka nje ipage lami libathokozise nami futhi ngihlala njalo ngikholelwa kubo ngiyanithanda phela hayi niphile Nkosi yami hey nawo Mangwane bakhona bala ngihleli nabo omnakethu bakhona bala nami ngiyathokoza nje kakhulu njengoba nibona nje nangu mnakethu emnakethu ngiyathokoza mani mnake ukuthi mangakuba abingelele nje abalandeli nababukeli bakadokotela uMncwabi Yahlehla yebo ipage lami leli iTV yami then uMncwabi Yahlehla ngilapha eNewcastle mnakethu ngibingelele madoda ngibingelele balandeli bomngcwabo Yahlehla ngiliswati mina Swati Mbamba ngale Kangwane eSwatini ngithe lapha kulomcimbi longaka kubeka inkosi yakaZulu sidibene nabo bonke sibambisene nalamazulu lapha ngicela ukuthi nani iqembu nibambisane nibambane khona nitokhona kuncoba titsa tingangene nibambane nibemunye nikhona kuba nitoba nebukhosi benu lobuqinile bukhosi bubekwa ngini kuqina kwenu nine mazulu ngisho njalo nje ngilo nathi impela la sithunywe khona ngilomdzala uthi asithi lapha silethe nathi sitosimisa lamazulu kuhle lapha lo msebenzi maye muhle lo msebenzi madodza umsebenzi ongaka boZulu siyanidumisela kakhulu kambe ubaba ubani ubaba uSimelana uMakhutsha ubaba uSimelana ke lona babukeni nabalandeli baba uSimelana ubuya phela Kangwane bakithi yebo baba uSimelana nginehlobo phela lapha nesihluthi nginehlobo lapha kuMathapa ngabangani lapha nakuMahala nalapha kuManzini nalapha nePolice College lapha phela mnakethu lapha ePolice College lapha nginabo mazwide lapha ihlobo zami zonke lezo Mangwane Amahle angithi niyangizwa njalo ngiyanivusela niyabe kunene angikhohlwa yini kusekhaya baba uSimelana uNkulunkulu anibusise kusekhaya njengoba nje inkosikazi la ibeka lo mntwana sithi nathi inkosi yami ngathi maZulu ngathi asikhohlwa angasilibali lapho kukhona athinzeke khona nathi siyawuthinzela siyathokoza kakhulu siyabonga kakhulu ngiyayibongela nakini nonke babukeli uNkulunkulu anibusise ngisatholakala kuzo le nombolo ezilanga ezansi 0732196664 uNkulunkulu anibusise niphile nje umsebenzi usaqhubeka siyanithanda babukeli njengoba nenazi ke babukeli baka Dr Mncwabi Yahlehla ngihamba ke nenduna yenkosi la ungema uMadlokovu intusi yenkomo uye ke lo uzonibingelela babingelele kaMadlokovu ababukeli laba be TV ka Dr Mncwabi Yahlehla njengoba ubabona nje nabo njengoba sikhona la kakhangela ngathokoza kakhulu mabengabingelela kuwe ukuthi ubabingelele nje umhlaba wonke ukuthi sanibonani
babukeli sikhona la ubatshela ukuthi cha uhleli nami ilanga lonke benginawe la ngihleli ke phela nenduna angihambi ngihlala nanolobani njengoba ezweni sekugcwele othasi nje abazenza mina cha mina ngiyaviliyela ngendlela ngiyaviliyela ngibe mobi ngiyaviliyela ngihamba nenduna ke la induna yenkosi uMadlokovu intusi yenkomo uMadlokovu bingelela nje babingelela umhlaba wonke ngiyabingelela kubathameli wesiteshi sikamncwabe uzohlehla nakimi uzohlehla kodwa uthiwa uyahlehla kwabanye cha ngoba nalokhu sinayo usuku lonke sisize ehlambweni lesilwe sakhothamayo lapho kukhangela amankengane size khona impela siphume ngobuningi nje ubona sibona ukuthi ibutho lonke ngoba silibutho nathi sinayo uDlamini udokotela cha sijabule nje kakhulu ukuba lana siyabongela nje kakhulu bakithi nginomncwabo uyahlehla nganibalaleli bakithi ukuthi sengathi ningayibamba lapho nibambe khona estation sikamncwabo uyahlehla ukuze nomncwabo wenu uyohlehla ngiyabongela kakhulu bakithi siyabonga kakhulu baqhawe inkosi sesihlangabeza inkosi ke manje sesihlangabeza uMsizulu umntwana ophethe wonke abathandi sesihlangabeza imbube isiphethe izinyane lengwe kumanje sesihlangabeza thina namadoda insizwa lezi engihamba nazo njengoba ubona nje umqophi wezinto zonke ubheka khona sesihlangabeze wona endlukulu okunye sesinikhombisa uma sesiyibona isilo sesiphethe impahla ngoba siye sangena ngaphakathi lapha eMkhuze lapho ehlathini lapho inkosi yethu ebiyozingela khona okuthe masifika ke saqanekisa endaweni laphana enkosini uNhlangase ofike wasemukela kahle kakhulu Nhlangalezwe wayimukela ingonyama kanye nababaphathi bangaphakathi sase sihamba ke silo labezitha saye safika ehlathini lapho nabohlanga ingonyama igilimba ngakhona
angazi ukuthi yayikufunde lapha kaze ngubone lokho obekwenzeka laphana ngoyama ithe isuka nje yayishaya inkokoni ube uhlamvu olodwa bangifakazela abakhona yaphinda futhi yashaya inkokoni yesibili yasishaya intibane awu yabe sishaya inyala yaphinda yashaya inyala sizofa inyama ngoba inyamazane ezinkulu ekhona ziyisishaka lolunye